Ukucekeleka phansi kwebhuloho kuphoqa nokuthi abantu bahambe amabanga amade ukuze bathole izithuthi zomphakathi. There are now about 3 casualties here. One of them took place last week when there were floods, last week Friday. A resident was trying to cross here and he fell and he died instantly because there were water flowing just above this bridge. Izakhamuzi zichaza ngobunzima ezibhekana nabo uma kumele ziwele kulo. Inkinga esinayo kakhulu lana kuleli bridge ukuthi leli bridge lisiza ukuthi mengabe kuwela ingane zesikole manje njengoba selimukile ngalezi imvula ezenzeke last week, so manje sekunzima ukuthi ingane zesikole ukuthi ziwele. Siyafisa ukuthi bazame ukuthi basilungiselele lezi indawo zethu eziyinkinga ngoba manje isimo siba sibi kakhulu, especially kubantwana sakwazi nokubathuma kahle ngoba siyasaba. Kumanje lezakhamuzi zithi zisalokhu zithenjiswa ngokuthi lizolungiswa leli bhuloho njengoba lashiwa phakathi sekuqaliwe eminyakeni edlule.